Incwadi Inhlansi Yothando uyethulelwa uSiphesihle Nonhle Zulu, isigcawu sesishiyagalolunye. Aphume uSenzo ebambe okaMagubane ngesandla. Yize wayengasophi kodwa wawubona ukuba ushayeke kabi lapha ekhanda uyadinga ukuba aye emtholampilo. Senzo, Senzo. Yebo baba, shesha. Wophe kakhulu lo muntu. Aphakamise iy'nyawo uSenzo esabambe kanjalo umama wakhe owayesalokhu ekhale njalo kaMagubane. UNoma yena wayesey'hlalele egumbini lokuphumula kungathi akwenzeke lutho lapha kuye. Bahambe baze bayongena emotweni. Hawu baba yazi ngifikelwa umbono la, ngicabanga ukuthi uMnotho sihambe naye. Uqinisile ndodana, lesi sihogo sakho singayidlisa ingane. Aphenduke uSenzo abuke umama wakhe. Yize esey'nhlungwini kodwa usaphosa amagama asusa uthuthuva awabhekise kuNoma. Ehle uSenzo ahambe aze afike ame lapha ey'tebhisini ey'ngenele egumbini, ey'ngenele egumbini lokupheka. Mnotho, baba, woza. Asukume uMnotho lapha abedlala khona esondela kuSenzo namehlo agcwele iy'nyembezi. Namanje konke lokhu okwenzeke phambi kwamehlo akhe asikakasuki leso sithombe. Ayibambe ngesandla uSenzo indodana yakhe bahambe aze afike ayivulele isicabha lapha emotweni eyingenise ihlale eduze kukagogo wayo. Gogo, ulimele wena? Ngilimele khehla. Ajikele ajikele esicabheni sakhe uSenzo afike asivule asho phakathi. Wayethula umlotshi omdala ubone nje ukuba indoda iyathatha iyabeka ngekhanda. Ayikaze-ke ikubone okunjena selokhu kwathi nhlo. Uyaqala ukuzwa kuthiwa kunomakoti olitheze phezulu ekhanda likamamezala. Eyi kodwa khona ufanele ukuhlawula uMaNtombela Senzo. Eyi khona-ke baba ukhuluma iqiniso, kodwa-ke okuningi sizoxoxa uma ngabe sesibambe umhlangano. Eyisuse usenza imoto ihamba njalo-ke ize iyofika emtholampilo okwakuyilapho kukaMagubane owayezothola khona usizo lwezempilo. Wesithuthukile, ma, awusho ntombi yami. Yebo ma. Njengoba-ke usulokhu wehla wenyuka nje kulo mfana wakwaShabalala, uyakhumbula kodwa ukuthi kuyiphutha lokho? Hawu mama, ehhe nisuthukile. Kuyiphutha phela ukuncikelana kwakho nendoda. Indoda lena, indoda le inemizwa. Izoze ikwenzakalise bese ngithini mina kuyihlo usukhulelwe. Hawu mama, ehhe sisi nciphisa, nciphisa ntombi yami. Ngabe ngidlala ngawe ngempela uma ngangakutshela lelo qiniso. Sithuthukile, kuyiphutha ukulokhu uya kumuntu wesilisa uhamba wedwa. Futhi-ke ningaphansi kwegama elithi uthando, hhayi iphutha lelo. Yebo mama. Khona-ke nje usuwehla wenyuka kangaka, phela mina wawushiye lapha ungitshela indaba enkulu engingakwazanga ngisho ongakwazanga nokuthi ungiqhubekele nayo. Kuqhubekani ngendaba yakho namalobola? Uthi useza lo mfana? Yebo mama, uthi useza. Uthi uza ney'ngaki? Uthi uyobe ey'phethe zonke mama. Hawu, Yeheni bo, kanti hayibo, usecosha phansi inantombi, ususendalini? Ahleke uSithuthukile, endalini yani manje mama? Ho, uma esezovela kulandisa iheshe nje kanjena Sithuthukile ungasangakhele. Cha mama, phela kusho ukuthi mina ngisezukukwakhela. Ngizokwakhela ngisho sengiganile. Umndeni wakwaSimphiwe mama wumndeni oyimele kahle. Angikholwa nje ukuthi bengangalela uma ngahle ngithi ngicela mina ukubuya ngizokuthuthukisa wena lapha ekhaya. Wo, cha ntombi yami, uma usho njalo-ke kulungile. Angalile-ke nami ntombi ukuthi bekuthathe. Phela nami bengeke vele ngize ngime phambi kwempumelelo yakho, bese kuwukubuza nje ndodana. Babehleli uMamsi noMondli lapha endlini. Hheyi Mondli, lolu daba engikubizele lona lubucayi ngenye indlela. UMamsi ebeka uMamsi ebeka ibhodlela likagologo elibizayo lapha phezu kwetafula ney'ngilazi ey'mbili. Kodwa-ke ngiyacabanga ukuthi kuzomele uphume lapha isixazululo sesisitholile. Awu Mamsi, khuluma phela. Ungaqali umuntu udakwe. Ngifuna sikhulume kahle sobabili siphila futhi-ke sivumelane ngalokhu engikucabangayo. Yingakho ngithi angingayikhulumeli eziko, ngingayikhulumeli ocingweni ngoba phela hha nina nibuye nibe zilima nithathe izinto esasiy'khuluma lapha niy'fune zibe ngakini lapho-ke senenzela ukusibopha. Kuhle ngoba uyakhumbula ukuthi ukhuluma nephoyisa. Bahleke. Mondli. UMamsi esondele eduze kwakhe uMondli. Cha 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 Mamsi, ngeke kuze kube kuhle kuZondo uma engakufica uhleli kanjena nami endlini ngiwumuntu wesilisa. Oh cha, futhi nalapho uqinisile. Awele uMamsi azohlala ngapha kusofa ongaphesheya. Eyi, awuthi ngibheme Mamsi. Adlulise ipuleti leli okuvuthuzelwa kulo umlotha kagwayi. Aqale-ke uMondli uphuquze ugwayi ugcwale indlu yonke. Ya-ke, yabona-ke manje kwathi damu sekuyacabangeka. Eshehleka uMondli eshikisha izandla. Ya Mamsi, ungibizelani ntombi endala? Mondli, ngidinga usizo lwakho lana. Akwazi phela ukuthi uZondo engadla imali yonke yebhonasi ayidle nononkroyi nje ngingabazi nanokuthi bakanjani. Mina le nto yonke ngayisebenzela, yonke le nto enginayo ngayisebenzela kanzima. Ngamfaka umuthi kaduka nezwe kuqala ukuthi akhohlwe umfazi wakhe wasemakhaya, anake mina. Njengoba wazi-ke futhi ukuthi ney'ngane lezi ey'mbili, futhi nje angazi nje, angazi angazi nje, angazi. Kodwa-ke njengoba wazi ukuthi ney'ngane nje, hheyi kaMthoko, kodwa uZondo uyikhulise kahle ey'phethe ngesinono. Ulwandle-ke lona osevele wayibhemisa. Mamzi, ngiyakuzwa mina konke lokhu ongichazela khona. Uthe senzenjani? Mondli, usho ukuthi namanje wena inkulumo yami awuyiqondi ukuthi ibhekephi? Useyingane ngalolo hlobo? Cha mamzi, eyi yazi Mondli. Baphazanyiswa ukuvuleka kwesivalo segumbi likaThembeka. Aphume ayochama. Usenesikhashana yena evukile. Kahle-ke futhi negumbi lakhe liqondene negumbi lokuphumula. Yonke inkulumo abebeyikhuluma lapha njengoba bekuthulekile lapha endlini ibiwele ey'ndlebeni zakhe. Ayafika awachithe amanzi lapha endlini yangasese. Hhayi bo, umama yini lena ayikhulumayo? Hhayi bo, Nkosi yami, usecabanga ukubulala ubaba. Kanti iqiniso yini ukuthi thina sizingane kaMthoko? UMthoko wakuphi futhi lowo? Hhayi bo, ngeke ngeke. UThembeka esula amehlo ngokukhulu ukushesha abuye. Sanibonani bhuti Mondli, edonsa amakhala. Hawu, Mathembi sisi uyaphila? Ngiyaphila. Thembeka, awuthathe ujusi ngale uze nawo. Yebo mama. Aphenduke uThembeka ayafika egumbini lokupheka avule isiqandisi ame. Zehle inyembezi emehlweni. Hawu Nkosi yami. Thembeka, asivale ngokukhulu ukushesha isiqandisi esewuphethe ujusi wewolintshi elingahluzekile kahle ewubeka lapha ethileyini ebeka ney'ngilazi ezinye. Ayafika abeke lapha phezu kwetafula. Ngiyaxolisa, bengingazi ukuthi iy'ngilazi zikhona. Kulungile ntombi, buyisela lezi. Ayithathe uThembeka iy'ngilazi lezi ay'beke. Abuye angene lapha egumbini lakhe athule. Ya-ke Mondli, njengoba bengisaqhubeka-ke Mamsi, ubona ukuthi kuphephile ukuthi sikhulume lolu daba nje kunengane? Hhayi akanaki lutho lo ngiyamazi, hha. Uma esephethe ucingo lwakhe ungamhlebe khona endlini. Anyonyobe uThembeka ehamba ngenzwane, ayafika abeke indlebe yakhe esicabheni. Ya, kufanele afe uZondo. Afe? Yini ndaba manje? Akafe, unayo yonke imali uZondo. Sizoceba Mondli. Usho kanje? Ya, ngisho kanje. Yo, Mamsi, ubona ukuthi kuwumqondo. Ha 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 ha. Hhayi ngeke-ke phela. Engazi ukuthi sengikhuluma nomuntu hayibo hayibo. Ngase ngikunabukelisa yonke into ayi kahle wena musu ungidina mina. Awu cha sisi mami musa ukuyithatha ngolaka le nto. Kanti wenzenjani manje? Xayi ukuthi uyangicasula yini ongayizwa lapha? Ngoba phela wena uyiphoyisa uyakwazi, ayi musa ungicasula. Uyabazi nabafana abasheshayo abazinkabi abahamba lapha ngaphandle ongangixhumanela nabo bengigudluzele lona. UMamsi ekhuluma esiphakamisa izwi. UMondli ebeka umunwe lapha emlonyeni wakhe emkhumbuza ukuba kuney'ndlebe zesithathu lapha. Ya-ke khona ngiyakubonga ukuthi ungikhumbuze, kodwa-ke eyi cha uyangicasula nje, uyangicasula lokhu kwangempela. Cha sisi Mamzi, ayikho into enzima la. Ukuthi nje into engiyaziyo iyodwa, sizolandelwa amaphoyisa kakhulu. Mondli, angithi wena ungaphakathi esiphoyiseni, pho manje Eh mamzi, ukuthi phela akulula njengoba wena usho. Mina ngingaphakathi esiphoyiseni. Uyacabanga uma singabanjwa la ukuthi mina ngogwetshwa kangakanani? Ucabangile nalokho? WeMondli, Leli khehla selisebenze iminyaka eminingi kabi, futhi ngithe ngigcina ukuhlola ey'ntweni zalo bese linemali engaphezudlwana kancane kwesigidi. Ini! UMondli ebamba ikhanda, yo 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 yo, mamsi imali engaka? Ehhe, ngoba klifi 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 klifi, angithi uyangicefezela esiphoyiseni esiphoyiseni esiphoyiseni. Yo man, yo yo yo, cabanga-ke yazi indodakazi yami ineminyaka engamashumi amabili nanye, bengihlela ukuyithengela indlu, eyi iy'mali ziyenqaba. Bese ulokhu ukucefezela-ke ungicefezela-ke, asimgudluze lona. Hhayi, yabona-ke manje mamsi, hhawu uyakhuluma hhayi-ke manje, uyakhuluma-ke manje. Manje uy'misele ngokuthi kwenzeke kanjani? Anginalo phela mina ulwazi olutheni ngey'ndaba zey'nkabi, kodwa engikwaziyo ilokhu kokuthi mina kufanele ngizame ukuyihlela yonke le nto le. Yabona-ke Mondli, uyakhuluma-ke manje. Hawu, eish, isikhathi esihambe kanje mamsi, sekufanele manje ngiyolungiselela ukuya emsebenzini. UMondli ejeqeza isikhathi lapha ewashini lakhe lakanokusho, engabe esachitha sikhathi asukume ngaso leso sikhathi evalelisa lapha kumamsi, ahambe aze ayophuma phandle. Akukho-ke okunye owayecabanga, wayecabanga lesi sigidi naleli khehla okuthiwa linalesi sigidi. Yazi-ke angikaze ngizwe kuthiwa khona umuntu into yakhe engamfanele kodwa kuZondo cha, ayimfanele nje le mali inkulu kakhulu kunaye. Ayisuse uMondli imoto yakhe aze ayophuma esangweni. Bekungakapheli isikhathi esingakanani uMondli ephumile esangweni, ingene imoto kaZondo, ehle lapha emotweni aqonde endlini. Mamsi, ubani la? Hayi bo, hayi bo mjwayezeni. Mamsi, ubani okade la? Kunuka ugwayi la. Eshe waphendula amehlo ewaphosa kuso isitsha lesi somlotha kagwayi. Mamsi angibhemi mina, kwenzakalani la kahle kahle? Hayi bo, hayi bo. Uyababaza phela manje, uzochaza noma awuzukuchaza? Hhayi musa ungicasula wena. Babuye babuye emtholampilo kaMagubane noSenzo kanye noMlotshwa bangene lapha ekhaya. Lokho-ke kwakusho ukuqala komhlangano lona uSenzo awucelela abazali. Bangene bahlale lapha egumbini lokuphumula njengoba vele uNoma wayesehleli kulo igumbi lokuphumula. Makoti, awuqhwakeli wena phambi kwababezala. Athule nje uNoma ebuka ukaMagubane ngeso elibi. Adonse umoya uSenzo naye amehlo akhe wahlome kuNoma. Wayesefisa ukubavuleka mhla bangena indlela ayesephoxeke ngayo phambi kwabazali bakhe. Asukume uNoma aqonde egumbini lokupheka avule isiqandisi. Akhiphe iwayini namaqhwa, aphenduke athathe ingilazi lapha ekhabetheni, abuye ayibeke lapha phezu kwetafula ahlale. Bazali, ngiyaxolisa ukunithatha senginithathela phezulu. Futhi-ke nawe mngami ngiyaxolisa ukuvele ngibize abazali ngingasakwazisanga. Kuningi lapha ekhaya okungahambi kahle. Futhi-ke okudinga imibono yethu sonke njengoba sikhona lapha endlini. Siyazi-ke ukuba sibambisene empilweni yami nikhona njengabazali bami. Futhi-ke ukhona futhi nawe njengomkami. Kusho ukuthi-ke lokho siyadingana. Lapha ekhaya njengoba nazi-ke nonke ukuthi nginey'ngane ey'kwaNkosi, okuSinelizwi noMnotho. Ngishayele ugogo ukaMabaso engazisa ukuba uSinelizwi uyahlupha esikoleni, akenzi kahle. Kangangokuba nje akaphumelelanga njengoba bonke abantwana bephumelele nje. Sebeze bayohlola-ke ngoba sekuphele amasonto impela engaziwa ukuthi uyephi. Uma beyohlola-ke kwavela ukuba kufanele enzelwe isiphandla lapha ekhaya futhi enzelwe nomhlonyane. Awu, kushiwo njalo, kubuza ukaMagubane ethwishile imilenze ehlala ezenqiyama odongweni. Yebo mama, kushiwo njalo. Mfana, ngifuna wazi lokhu-ke kaMagubane, awuthule, awuthule sikhulume singamadoda. Le ngane kufanele ngiyidodise. UMlotshwa engenuka ukaMagubane emlonyeni, aphoxeke ukaMagubane abheke phansi. Senzo, yebo baba. Baqinisile abakwaNkosi uma bethi ingane kufanele siyenzele isiphandla. Angithi wena wawusumlobolile unina wazo, wawusuthi wena iy'nkomo seziyowela ey'nganeni. Yebo, baba. Lokho-ke kuchaza ukuthi vele thina siyamenzela, siyabenzela laba abantwana isiphandla. Okwesibili-ke Senzo, ngaphambi kokuba ngizwe le mibono yakho, vele ubalanda nini abantwana kwaNkosi? Ubaganisa nini abantwana? Eyi baba, angazi ukuthi nje akulula ukuthi ngibaganise njengoba impilo vele sivele siyibona sonke ukuthi yenzanjeni. Cha, nalapho-ke futhi uyashaya. Manje ubuhlela ukwenzenjani? Eyi baba, bengihlela ukuba siwenze umhlonyane kaSne. Oh, hhayi, ngiyakuzwa mfana. Baba, ngicela ukubeka nami, ukaMagubane ephakamisa amehlo engapheli moya. Ya-ke mkami, uthini? Asikwazi ukukhuluma ngey'ngane kaMaNkosi, uMaNkosi engekho lapha endlini. Kufanele konke esikukhulumayo noMaNkosi abe abe yizwi ley'ngane zakhe. Hhayi abantu abangazali lapha ekhaya, abantu abangenasidingo nje. Athule nje uNoma. Futhi-ke okwesibili engifuna mina ukukusho phakathi kwalamagceke, uma ngabe phela umfazi kuphela iminyaka emihlanu eganile engazali, indoda isuke isimele ukubona ukuthi yenzenjani. Senzo, thatha umfazi wesibili wena. UkaMagubane ephenduka ebheke kuSenzo. Khona-ke uyashaya ukaMagubane Senzo. Sesiside isikhathi silokhu sithi abantwana bazovela bazovela, kodwa abantwana abaveli. Niyabahamba kodwa odokotela? Yebo, baba. Niyayihamba inyanga? Baba, inyanga ngiyayihamba. Ayikho imbiza engingenayo njengamanje. Ngenza zonke izaba. Uye lo ongafuni ukuphuza. Hheyi, usungijwayela kabi wena. Athule uSenzo, hheyi, hheyi wena mfazi, hheyi wena mfazi, hheyi wena. UMlotshwa ekhomba uNoma ngomunwe lona ophakathi. Azotheka uNoma kulokhu kungamvuki lokhu okumvukayo okumenza ukuba aphenduke isilwane.